kukhona isignature eshayiwe ukuthi iSundowns ungayidlala rough noma kanjani ureferee angakhiphi ngisho ikhadi angenzi ngathi umkhokho omubi angenzi kungabi ngisho nayifoul yabo umkwena ushawe ngecareer ending tackle not even a warning umdlalo wePolokwane City ureferee ushaya impempe ukuthi eze azoxilonga kuphela azange akhulume lutho ngoManthosi Manthosi angithi odlale kabi that's a straight red card and a punishment 3 games banned. Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Nkabi. So we are back with another video bafethu siqeda kubukela iMamelodi Sundowns versus iPolokwane City MTN quarter final. So bafethu before we get into the video please don't forget to follow us on YouTube at Starting11xi. So bafethu nangenjalo niyazi ukuthi ngihambe ngedwa ngihambe nesibulo lebulo siburo friend. Hey shapho kanjani? What a game. So congratulations to Mamelodi Sundowns, the African champions bafethu. They are going to the next round, to the semi-finals. So bafethu they won the game 3-2. So it was a game full of drama. But at the end of the day, only one team bekumele iye kuma semi-finals, and that team is Mamelodi Sundowns. So bafethu sibone bona ngale game. Yeah, sesiphinde sabuya futhi. Sandawana ihost iPolokwane City. Ezaselimpopo. It's Lucas Morepe Stadium. Yeah. Mangibheka bengitshela ukuthi umfana Ndoso uzofika nescheme sakhe esiphelele gun blazing. Ukuthi 18 yeah, ukuthi uzobhubhisa abantu ubani bafuna bebe khona ku starting 11. Mfethu bekho Salizo, okay, i-striker lesi uLeon uben suspension Ndamane Salizo Ndamane Cupido lemekho akarecover ngesimba. Okay, yes. Mona Pule Salengi ulimele nalo akaka recover naye. Okay, and futhi ke hayi uLeyners sasichazile ukuthi ingubo zodwa mana before singene ku Reyners. I think these guys laba bedlala namhlanje kumele bedlale nabo. They can't always starting only on bani. Now they have to play. They are not bedlala Mamelodi Sundowns. They have to play. Yeah, bayitholile. Okay, before singene ku Reyners, the goal scorers were uqala uDlamini ngo7 minutes. Yeah. Wabuye Tebogo Mkwena. Wakoro Van Wyk. Yeah. Kwase kukora uMolokwane kwaba 2-2 second half. Yeah. Then kuma extra time wasiliwini uCassius Mailula cash no deposits. Yeah, uReyners unjani? Ngathini sekuphumile kuba umdlalo webhola. Mamelodi Sundowns mhlambe mayengafika kwenye team. Usho nje? Yeah. Ngicabanga ukuthi ibhola ube nama touches mhlambe maximum ingaba u4 times. What's wrong vele with Reyners? Angazi khona into this is uncharacteristic. Yamthusa. Well, abadlali laba bengajwayele ukuthi badlale. Bayithi Basadin tholile game time badlala kamnandi. Van Wyk badlala kamnandi. Mkwena Alende badlala kamnandi. Yeah, be attack iPolokwane yaze yathola i-corner kick 7 minutes. Yilapho khona etshengisa ukuthi izoba ingozi mangabe ithola i-set piece. Ngabona lapho ukuthi abanayo kahle i-build up abangakwazi ukuthi ba break i-defense ye-Sundowns bakwazi ukuthi bakore. Bayishayile ilokho Jan set piece ikhona. Hlangana noDlamini kwi-far post ayiwalhaka. Walhaka azange deflect even no keeper zange alithinte lakhala ila ngibone confidence amagoli asazolandela nako ke futhi iMamelodi Sundowns ikopisha lo kwenzeka komfishane nabomude kuyamenza ithola ikhona phela iSundowns yayidlala yayishort
kwaphaselwana yaze yahlangana noMkwena. uMkwena walibuyisa ngapha ku left wakhe wakhahlela lahaka kwa 1-1. Yeah. Uteboko uMkwena lokungabe i-defender i-midfielder of the season. Yabona ke. If mangakhi ama center asekora amagoli since ama midfield. Angazi mangakhi asethatha ama man of the match. Ngono Allende akanominator kodwa sikho lapho ya. Okay. Sengisho nje ukuthi hayi i-midfielder seyinalo igoli. Yeah, le ehlonishwayo ikakhulukazi eAfrica. Man, sakhuluma ngokuhlonishwa eAfrica. There is ulokhunju chairperson waseMorocco. Isikhulu saseMorocco. Besincoma uTebogo Mokoena. Yeah. Ukuthi he is the best midfielder in the African continent. Unprovoked nje. Emncoma esho ukuthi uMkoena uNtswephu kwi-national team, uNtswephu kwi-Sundowns, he's evergreen. And futhi namhlanje bengasi defensive midfield, attacking midfielder. Then ubone chairperson bakamanye ama league le Morocco phezulu bezoncoma iplayer. Yabo. Bencoma iplayer kodwa la ekhaya ayitholi recognition ngendlela ethola ngayo. Ngiqeda kusho ukuthi i-midfield ehlonishwa kakhulu eAfrica. Sekukhona ke uMkwena Junior manje uBennett Mokoena ayubekhahlela Johannes ushaya ilokhujana ishort lapha befikile kakhulukazi dangerous kakhulu uMkwena Junior befikile lokhujana first half ya yona ibihlangene nethi nje bekunengubo zodwa kuma striker mhlambe bingawushaya u2 goals Sundowns. Mana mfethu ulokhunja sayikhuluma lento last season usamtshela ukuthi uRenas makubuya makwenzeka iSundowns isayine Cassius Mayilula uzoba nenkinga Ikram Renas because Ikram Renas asazi ukwenzakaleni mfethu alunu wena usobalekela ibhola manje babalithethe ibhola awusakwazi ukwehla uzolicollect udlala ibhola ufuna ibhola lihlangane nalo phambili angiyazi uyifunde kuRenas leyanto le imenze be-offside umenza ukuthi ibhola limshayela enyaweni alilose angimazi ureceive kanjani ibhola ufuna ukuya phambili kunabantu la kune-wall they always a low block ufuna ukuya phambili wena yeah kona leyo useboxini ufuna ukuya phambili akakwazi uRenas ukuthi achithe abuye ngapha areceive ibhola akhahlele kumele akhahlele ufuna ukuthi nje lishaye phambili ngizolithola angiyazi mina lento esihle lo Renas thinte 4 times ibhola bethu yabo manje kufike kube uLeon yazi Renas kube uLeon vele istriker vele yabo ukuthi yabo and manje ngoba sekukhona Cassius Mayilula uzoba i-third striker niba ngeposition noMotiba yabo because asiyazi into yenza manje asiyazi yazi angathi lo mjidelo yeah irole entsha engicanga ukuthi angabumnandi kuyo kuba i-defender uRenas angeke uzoba mnandi yabona ama aerial ball benondamane akekho umuntu ozokora ngekhanda uzoba godlula ngomzimba uRenas akhipha ibhola ama set passes uzowa defender kahle noma usuzama uku-integrate kule quality Sundowns but uyayiveza ukuthi mina manje sengiyingubo zodwa yeah hayi kona ikhona sisazokubona ko Van Wyk yabo manje kuzothiwa Leon start lokhunju Cassius Mayilula siphi isikhala saRenas umuntu ohlule ukuperforma la ku-local yabo bese kuthiwa caref uzodlala isaphansi yeah ngeke uhambe nama strikers amangaka uhamba nama strikers ngaka and enye into ngicabanga ukuthi kukhona isignature eshayiwe ukuthi iSundowns ungayidlala rough noma kanjani ureferee angakhiphi ngisho ikhadi angenzi ngathi umkhokho omubi angenzi kungabi ngisho nayifoul yabo uMkwena ushawe ngecareer ending tackle not even a warning umdlalo wePolokwane City ureferee ushaya impempe ukuthi eze azoxilonga kuphela azange akhulume lutho nguManthosi angithi odlale kabi lethi
straight red card ene punishment 3 games banned angadlali ngendlela ahlale lo muntu oqhamuka esethe akagcinanga Esethe. akagcinanga wayiphinda lento elimaze futhi enza ifoul urefa zangayi kuyomthethisa ukuyomkhuza not even yellow card yenzwelani vele lento kuSundowns yabona sengiyibonile lento uma kuyiSundowns yabona lento ukube iPolokwane City ingayenza versus Orlando Pirates ngaphuma ama red card number 3 ngiyakutshela ama red card angaphuma zabe yi2 angazi yini lento eyenza kanje ukuthi cha iSundowns ayiwatholanga ifairness referee beyingekho bekuanfa njengeimbongolo nje iSundowns ubekezelile lo coach Mkwane kahle kahle bekumele ashintshwe after alinyazwe kanje uze waphinda okwesithathu waze walwa wathi kunini lo muntu engiqale waze walwa mina ngazi futhi laboratory inkinga yakhe no lineman la ibhola likhishwa umdlali uthi le Polokwane likhishwa umdlali wePolokwane mina ngiyazi poor officiating nje hayi kona against referee basemzansi angazi kodwa nje lento le I know I think lento le yabona isibulalile lento le ukuthi abantu bekhule befave Pirates neChiefs ibroadcaster yona kakhulu yeah bakhule befave phela there was a time where South Africa ama games ayebukwa ukuthi team yakho uma ukuthi favor amaZulu the only time uzoyibuka khona mayidlala neChiefs yeah Pirates wa substitute uKhadoso ewaphuma Van Wyk ewaphuma uBasadini i-creativity yaleka maybe for about 12 minutes ingekho up until wazwa introduce kwalimala uJohannes washaya ama-crab Johannes kwa introduce uZwane bangenile Modiba bangenelo leClark leyo ithe ngangena uZwane the moment engenile ngambona ukuthi iyamvuma igame icreativity mase ngivukile uAllen kahle kahle bekuzophuma uAllen kwalimala uJohannes kwaphuma yena kwase kungena uZwane kahle kahle wavuka uAllen wakhipha kamnandi ephasela umuntu osespacing esenalawo mathasha kwaba uAllen lo esimaziyo kwimiddle ushishi edlala into yakhe elishiya ibhola ephasa up until uma extra time zidudu angazi mina ithathe iPolokwane City energy nje bese i-pound to pound iPolokwane City isilifuna bese ifuna ukuyitshontsha igame bese ifuna ukuyitshontsha igame kwasho ukuthi ithole i-team ese-experienced yabona bani kuthiwa ithole nje uqhwasho owodwa bizohlala emuvi defend kuze kuphela umdlalo idlulele kumanye ku-next round so ukungena kwamshishi uyidlale uyayithanda lento yakho uZwane uyakwazi uma ephambili ukuspotha umuntu ongathola ibhola noma ngathiwa umflathele yazikhona ukuthi umdlalo wami ufanele athole ibhola if mina ngikho espacini esi-right for ukukhahlela if bekukhona uReiners iSundowns bengeke iyiwine le game ngoba leli ibhola ushiyile umshishi walishiyela mfethu umuntu okwazi ukuscore yabona umuntu mhlambe ongamazi uMayilula ubezothi ayikho lento bedrop uMayilula collect ngoba akekho umuntu one creativity la abese edlala khona uma ngabe uZwane emshiyela ibhola wathi ngibona ngibulale nokhipha futhi usithwe kakhulu lavele laceza idefender ibhola layodla ekhoneni yawina kanjalo iSundowns yabona uma ngabe kuzoba khona icreativity kuzoba ingozi uCassius Malula exactly like uLeon mangabe emake kakhulu kungekho umuntu okwazi one creativity la iswini noma unumber 10 odlala kamnandi uyakwazi ukubuya it's either uzoya leya side noma eze ngapha umdawu ke uphinde wabhoreka kwiposition yakhe wayongena kwislide uke wasuka kwiposition yakhe wayohlaba umuntu ngeslide tag kwelinye iside wagcwala intokozo wabuya nalo leleya ball iarmband captain belt uyayideserve lo amdlalo akaphelelwa ukuthi nizokwenzana egroundini
umda uzodla uke wa-overlapha esuka ngakubo wawela isenta wazwayo cishe ofike eboxini wafika wakhipha iphasi usuke sefuna iwin awungeke umplanele umdawu uyayifunda igame enze into right ngesikhathi esi-right outperform yabona udlalile uModiba but not that much uyena umuntu engathi usazongena kangeni noma uba mnandi kakhulu mangabe kukhona ama defender la ajwayele ukudlala nabo konje nje kumele amnyenge nje uBasatini mfethu well Basatini mfethu udlalile he was having a good game ibuye ngishilo last video hayi sishuthe namhlanje last time ukuthi khona bebekhalela iSundowns ibuyile iSundowns and iwinile hayi zange ithole penalty itholele nje yakorela amagoli awu3 amnandi ikantshiwe injalo idlulele ku next round izodlala futhi phakathi neviki mina ngiyinika 95% chances ye-win ngiyafisa ukuthi ibhekane nalabo abayijahile ngibone bazosho sebebuye bonke abadlali u-A team babhekane nalabo abebeyijahile ngomgqibelo hayi izobonakala i-draw kusasa after igame ye-Kaizer Chiefs kuzoba ne-draw ye-MTN 8 i-next round ake sikufave sikuthanda ukuthi bhekana ama-team amakhulu sifuna ile game uma ngabe bhekene ama-team amakhulu ila sizobona ngempela ukuthi yiphi enkulu kunenye uma ke nje yenziwe i-draw hayi ake siminyeni bafethu kona ngempela ama-team amakhulu kumele ehlangane ake sihlangane ke sibone because semi-final ukhona i-home ne-away yabona ayila khona ke sikhaya sithe bazobe bephula ne-striker sePirates sifika ake sifike naso konke ngifuna ukubona baphelele abantu baphelele kungabibi ikhothi bengekho sibanibani bengekho sibone i-man of the match izothathwa ubani sibone ama midfield hanswempu sibone i-strike ezinswempu angithi khona ama multi award winning players so babona ke mase bebhekene ukuthi ubani abantswempu abafanelwa ama award kodwa sikho lapho so bafethu sizonibona kusasa after igame Kaizer Chiefs so bafethu siyabonga danke sir